Ngiyanibingelela abalandeli baleli khasi, ngiphinde ngibonge futhi ukuthi nithathe leli thuba nazobukela le video. Kuningi futhi okunye beningakwenza. Ngithi uNkulunkulu anibusise ngokwenza lokho. Niyangigqugquzela kakhulu ukuthi ngiqhubeke nginenzele amavidiyo afundisayo nakhayo ngemithi yethu yesintu nolunye nje ulwazi lethu lesintu noma lethu siyindlu emnyama. Namhlanje-ke nginiphathele isihloko esibaluleke kakhulu sokuthi-ke umuntu usithola kanjani isilwane, ukuze kuthiwe nje umuntu unesilwane okanye ispoki, nomuntu kuthiwa ubelethiswe isilwane noma ubelethiswe ispoki. Usithola kanjani? Kusuke kwenziwe njani ukuze umuntu azafinyelele kuloso simo leso? Ngaphandle kokuthi ngingene ekuthenini-ke umuntu usithola kanjani isilwane, kusuke kwenziweni ukuze abe nesilwane okanye ispoki esinanyathiselwe kuyena. Ngizoqala nje ngezimpawu ukuthi umuntu uzibona kanjani ukuthi umuntu unesilwane noma ubelethiswe isilwane okanye ubelethiswe ispoki noma unespoki. Ziningi-ke izinto eziyimpawu, kodwa-ke nje ngizoqala ngalokhu. Isilwane siyenza ukuthi ungathandeki kubantu, siphinde futhi silale nawe ebusuku okanye sikucindezele, uphuphe sikuklinya kodwa umzimba wakho kube ngathi ulokhile, ungavumi ngisho ukunyakaza, uthi uzama umemeza kungamemezeki. Lokho kusuke kubangelwa ukuthi khona isilwane esithunyelwe kuwena okanye unesilwane nje straight esikuwe. Ngoba kuyenzeka uthole ukuthi unesilwane esizofika kuwena, sifike nje ngalezo y'khathi uthole ukuthi khona umuntu osimele ngokuthi uyasiphephetha njalo ebusuku. Kube khona isilwane ozothola ukuthi sesiphila kuwena nje, sihlala kuwena la uyakhona, sihamba nawe, sihlezi sinawe. Siyenza ungabi nayo imizwa yocansi uqobo nje, ungabi nayo nje sidalo. Hhayi nanokuthi mhlampe kube khona lokho okuncane, ungabi nje nayo nhlobo. Uma kwenzekile hlampe nje kwenzeka lokho, uthole ukuthi hlampe khona okuzameka kancane, hlampe uyanaso leso sifiso leso, kodwa umuntu wakho athi mese la eduze, uthole ukuthi zonke lokho okufisa noma lokho kulangazelela sekuyaphela kanjalo noma sekuyashabalala. Siyenza-ke kumuntu wesifazane, uthole ukuthi uzoya ey'nsukwini phecelezi ama-period angaqedi, uthole ukuthi uzoya nje straight 6 months njalo yena everyday uhlezi nje esey'nsukwini zakhe noma kuma-period ngenxa yokuthi unesilwane. Kuyenzeka futhi uthole ukuthi omunye uzoba nenkinga yokuthi njalo esiswini azizwe kungathi kunento ehambayo esiswini, engazi ukuthi uwumuntu okhulelwe kanti isona futhi isilwane. Isilwane-ke futhi siyakwazi ukuthi silale nawe ebusuku, uphuphe kube ngazi ukuthi kunomuntu olala naye, intombi nje hlampe enhle, owesilisa noma owesifazane, kuze kufike ekutheni impela ufika kuvuthondaba phecelezi ukuthi uzuchama impela, u-enjoy inkonzo ebusuku ulele, kungekho umuntu olele naye kodwa kuwukuthi isilwane esidlala ngawo. Leso silwane-ke leso siyingozi kakhulu ngoba uma ngabe sizokwenze njalo, ikakhulukazi nje kubantu besifazane, uma sizokwenze njalo sizolala nawe kanjalo uzovuka umanzi, senza ukuthi uxabane nabantu othandana nabo noma nomuntu othandana naye ngesimo sokuthi njalo uhlezi ezokufica umanzi, egcine sengasekulangazeleli ukulala nawe ngoba uba manzi kakhulu ngokweqile, ngenxa yokuthi khona le ndoda noma lesi silwane esilala nawe ebusuku. Kuyaye kube kuhle ukuthi uma unaleyo nkinga, ikakhulukazi uma umuntu wesifazane, umtshele umuntu wakho ukuthi yazi nginenkinga la, ukuthi njalo uma ngilele ebusuku kunendoda efike ilale nami noma kunendoda efike yenze nami ucansi ngize ngivuke sengiyimanzi, ukuze ezokwazi ukuthi uma ngabe efika lapha kuwena eba nenkinga, azi ukuthi kunenkinga ekhona yesilwane esihlala silale nawe, angakushiyi. Uma kuwumuntu wesilisa noma kuyindoda eneqiniso leyo, ngeke izikushiyele lokho, kodwa izozama ukuthi uhambe kodokotela besintu abazosilahla isilwane sisuke kuwena, liqhubeke nempilo ekahle. Siyenza-ke futhi isilwane ukuthi ube umuntu nje ohlezi ukhathele, ohlezi uzela ngisho emini nje, noma kuthiwa usemsebenzini noma kuthiwa kuphi, uhlezi unobuthongo nje. Ungangokuba ngisho udrayiva kwesinye isikhathi uthole ukuthi
uzohlala wenza iy'ngozi njalo ngoba unesikhathi nje njalo sokuthi umuntu engathi ufente isimo sobuthongo, kodwa mhlawumbe uthole ukuthi wena awubuzwanga okanye awububonanga lobo buthongo lobo, kodwa kuke kwathi nje kancane phelembe kancane waba umuntu engazi ukuthi ulele, bese mhlawumbe uthole ukuthi njalo-ke uzobusuku umuntu ongathi uba ney'ngozi njalo uma ukuthi umuntu odrayivayo. Siyakuzondanisa kakhulu futhi nabantu, uhlala ube umuntu ozondwa abantu nje uma ngabe unaso, ngoba siyasibanga isidina kubantu, siyayimisa impela iyama nse impilo. Ngisho ngakuthiwa uyasebenza ugcina unyanywa abantu, ungaze uphelelwe umsebenzi impela, and uhlezi uhlukana nabantu othandana nabo isizathu singekho uma ngabe unale nkinga yesilwane. Okay, sesizwile-ke iy'mpawu. Ake sibuyele ekuthenini-ke la usithole kanjani isilwane? Nakhu-ke nginazo ley'mpawu zonke lezo oy'shoyo dokotela. Manje ngisithole kanjani? Ngisithole yiphi? Yini imbangela ukuthi ngibe nalesilwane? Okay, udokotela-ke namhlanje uzokusiza ekuthenini akutshele ukuthi kwenzakaleni. Kuyenzeka uthole ukuthi kunomuntu kini ekhaya owayesebenzisa iy'lwane phecelezi imkhovu noma otikoloshe okanye ezinye iy'nhlobo zey'lwane nje ey'gangile. Uthole ukuthi lezo y'lwane sezinamathela kunina mhlambe njengey'ngane okanye njengabantu balapha ekhaya, seziloke zifuna ukuganga ngani. Isilwane-ke siyahamba sinamathele kulo esithanda ukunamathela kuyena, mhlawumpe omunye maybe nenhlanhla singanamatheli kuyena, kodwa nje uma ngabe kuwukuthi kunomuntu oyesebenzisa iy'lwane impilo yini ayicaci kahle, ongangokuba abanye baze bagcine uthole ukuthi abantwana badunga umqondo ngenxa yokuthi lezi y'lwane lezi zidlala ngempilo yabo. Yenzeka abantu bakuthakathe befuna nje ukumisa impilo yakho, bakuthakathe bakukhafule ngey'lwane ukuze impilo yakho ime inganyakazi, ngoba bekuzonda nje ngalezo zizathu zabo ey'thile engeke ngizazi nami. Enye into-ke kuyenzeka ukuthi uthandana nomuntu unesikhwele kakhulu, umuntu bese yahamba aye enyangeni, kanti inyanga iphathe imithi eney'lwane, afuna ukukucupha ukuthi ungalali nabanye abantu. Noma uthi akucupha ngawo kanti ukucupha ngomuthi oney'lwane, noma kuthiwa ugcabe iy'nhlanga ayithathe kulowo nyanga. Ingakho kubalulekile ukubuza enyangeni ukuthi ayikhona into engase ibe yimbi ngalo muthi. Uma inyanga kumele ube neqiniso-ke kubantu, batshele ukuthi hayi cha, izoba khona u-1 no-2 noma ayikho. Uma ngabe-ke kwenzekile-ke wathola lowo muthi kumuntu kanti uney'lwane, ethi uzama ukukucupha nje wena ukuthi mhlampe-ke ungamfebeli, ade uyamfebela mhlampe efuna uyeke, athole lowo muthi lowo. Leyo nto leyo ihlala empilweni yakhe isikhathi eside, noma kuthiwa usuhlukene naye, ihlala empilweni yakhe isikhathi eside, ngoba isilwane sizokulala nje, sizokulala futhi simise impilo yakho, hlale sikucindezele futhi ebusuku. Abanye-ke abantu futhi abagangile bayakwazi ukuthi baphendule umuntu wakini osashona bamenze isilwane, lokho kubizwa ngokuthi ispoki. Kuyenzeka bathathe owakini, kuyenzeka bathathe okungayena owakini, bamphenduleke ngokuthatha iy'nhlabathi zamathuna ngayo yonke le migilingwane yakhona abayenzayo, bese-ke beyamthuma ukuthi akahamba ohlala kuwena, babiza igama lakho ukuthi akahamba ohlala kuwena, amise iy'nto zakho zime nse kungalungi lutho. Lapho-ke wena-ke usuhleli-ke nespoki-ke esihlala kuwena lapho njalo, ehlale kuwena, uzoloke njalo uba umuntu njalo ukuthi njalo uma kushona ilanga uzizwe lithi heqe uvalo kuwena, lithi heqe ushawa uvalo nje, ngoba naku kunalento manje esiyispoki esinamathele kuwena empilweni yakho, ehleli ngci ezomisa yonke into yakho. And futhi kuyenzeka ukuthi uhambile wawuthwasa kumuntu kanti uney'lwane, ngaba imkhovu noma otikoloshe. Njengoba-ke lo muntu uthwasa kuyena-ke kubiza ngengane yakhe, iy'lwane zakhe izonamathela kuwena. Wena masuphuma le nyangeni uhamba, zona iy'lwane zisazohamba ihambe nawe, zifike lapha noma kuthiwa ususekhaya, zifike ziyimise ngqi impilo yakho, uzubona izinto zakho ingahlangani kakhulu, kodwa ubusuthwasile nawe uzuthuka ukuthi ngabe yini, kanti izinto zakho seyimiswe yile y'lwane waphuma nazo laphaya lo uyothwasa khona, ngoba umuntu lo wawuthwasa kuyena weney'lwane, kodwa wangalenza usiko lokuyichazela ukuthi wena uze ngani, ngoba abantu bayaba ney'lwane bathwasisa abantu babe right, bangabi nankinga. Kodwa uma ngabe bezongayichazeli ukuthi
leli thwasa lo muntu njengoba ezothwasa la, nina anizonamathela kuyena enze lolo siko lokuyitshela ukuthi zingahlangani naye, ngoba lo muntu uze ngokunye la ekhaya, uze ngokuthi azokhuphula umsebenzi wakhe wedlozi okanye wethongo. Ziyakunamathela-ke iy'lwane zize iphume nawe ngisho masuphuma, ngoba zona suke sathatha ngokuthi uyingane yenyanga yaso. Yiloko-ke bengikuphethe usukwini lanamhlanje, okuyizimpawu zesilwane nokuthi isilwane usithola kanjani, ubelethiswa kanjani isilwane okanye ispoki. uNkulunkulu anibusise. Wena obuke le video wazi wafika la, konke okuhle kwenzeke kuwe, engathi ungathi uma uthola umuntu ozokususa leso silwane, uma kuwukuthi unazi isilwane, uthola umuntu ozokususa ngeqiniso, uyazi into ayenzayo. Inkosi inibusise, amen.